Sanibonani balaleli. Hawu nginenkunzi endala la inkunzi ekade ibona uNgcobo. Isangoma lesi. Hawu wahlula nomphakathi. Ngcobo exoxele ngale nduku yakho eke sizokhuluma ngayo uCuba ngoba phela kufanele bathufa abantu. Bangenza into abayithandayo nje nabenza zonke izinto abayithandayo. Le nduku ngabe isebenza ntoni eyaphi? Abantu badlale ngabanye abantu. Bangadlali ngabanye abantu. Ngicela ukubingelela ke. Hlonishwa baba Dube ngibingelele nje nabalaleli. Lonke izwe kuphela amagumba amanye umhlaba. Ngiziveze kubona abalaleli South Africa ngaphandle Mozambique noMorocco. Nkosi omkhulu. Ngenduku yami engiyisebenzisako yokucuba. Induku yami sicupha abathakathi ngayo. Sicupha izitha futhi qoba abantu abakulandelayo. Uzothi ulandelwa abantu ubona abantu bekunyanya. Uthi kathi unomuntu omthembako wambona umuntu useyakushintshela. Yebo. Induku yami ngiqeda konke lokho. Induku yami uma futhi umuntu ekuthakatha inezigaba zokuthi iphindise kuyena imshaye uma engayeki uyabaleka endaweni ahamba uma eyeka kodwa ayisamenza lutho iyakhuluma le nduku yakho uma eqhubeka futhi engabaleki endaweni hayi siyambela kasho izitho uqobo ezokulandela ke ezikhuluma ngawo zokufungela zokunyonyobela ngisho abantu bethu bazokuhlasela bebhunga ngawo baxabana bodwa uzokala kahle ya uyazokala baxabane bodwa mabe xabana bodwa bebhunga ngawo bahlukana bahlakazeke mabe ngahlakazeki abezwani mabe ngizwane noma bezwana ngoba nabo phela babuye basebenzisa amakhathakhatha abantu makhona inhloso abayihlosile kodwa ngeke bafike kuwena ekhaya bawugingqikana emoto mabehamba ngeenyabo udubulana bodwa lenduku yami ke ihamba kanje masiqala siyisebenzisa inenduku engifakayo lapha omlahleni sefile ozilile uyakhala ngempela yokuthiwa khona uyililo uyakhala umlahleni sefile umlahleni sefile uyahamba iyazokala le ndaba okhuluma ngayo uyafa ngempela umuntu uyashilukane kulandela isetshenziswa namanje umfula yahamba ngemfuleni thatha amatshe amathathu umfula ibuye nawo yebo bese kumbiwa umgodi mhlawumbe ufuna ukusebenzisa nomndeni wakho emzini wakho bese nimba umgodi uNgcobo inkuni izibeke phezulu kwalamatshe amathathu bese sesuphekile lo muthi na upheka kahle bese niyahamba niqonda kona ekseni kambe intatha kusa seniyophalaza khona qala ubaba nomama uma besaphila mabe ngasekho uqale izingane ezindala ekhaya phalazele khona hayi ukuthi uphalaze umuntu omningi phalazele nje khona muphalaza liyavutha ilanga ushaya eceleni ungashaya isenta ushaya eceleni kulona ilanga lo muntu ashaya eceleni lo muntu ashaya eceleni kuze bonke bafike umlilo usavutha emva kwaloko ubese ukhipha lamanje ngomathathu wena oqala uphalaza omdala yebo ubese uyahamba ngathatha lamanje ujikele ngawo uthi ngiyalishaya nina enhlasela lo muzi hawo lo muthi awufaki ngisho ibhedlagasi emzini wakho angeni ngisho iphala angeni ngisho isela yebo uvimba igebeku uvimba konke hawo ngamanye akho Ngcobo asiyabaphahlaza abashaya ingqondo
bemnyama amehlo akabaphahlaza baya isitha asiliboni ekhaya bavele babona umfula yo mabethi umthakatho uza kwakho uzothakatha bekuyizitha zithi sokwenza uthile bavele babona umfula bahluleke ungena manje ubona bahluleke ungena lamatshe uwashaya ekhoneni elilodwa phinde uthathe ukhulume uthi ngiyashaba ngishaya izitha ngishaya abathakatha yebo ushaya ekhoneni phinde ushaya ekhoneni kusala igap shaya ikhona engemuva shaya ikhona engemuva bese ushaya ilodwa ngaphambili ikhona jikjeke bahambe laba babheke emuva bangabheke emva bahamba buyele ekhaya yabo usale wena ugqibe lo mgodi uthi izitha zonke wena uqalile uphalaza zonke izitha sicela ukuzigqiba la ngibeka la sayigqiba manje izitha le nduku yami ihlanganisile lapha nje uma ngishiya inhlanganiso zilile umlahleni sefile ngifaka amanyaza ngomla ukunyaza ongiyazayo unemngako ukuyisebenzisela nduku yakho ngomkhulu ngaphezulu kweminyaka ewu15 hayi usofutho kakhulu usofutho kakhulu uyabona nje ngayo ngigijimile hayi ngigijima ngoba ngithanda ngibizwa abantu bekubiza ngapha la befuna ngizobenzela ngoba isibethelwe ekhaya le nduku ngizwa kahle kanti futhi ke uyakwazi ukuthi uyivuselele le nduku yami ithasikangana mofuku ivuselele yawazi ukuthi uyivuselele nduku yami angothatha nje mhlawumbe iminyaka emibili uyadonsa ngiyathatha iminyaka emibili mofuna uyivuselele le nduku yami ngiyakunikeza umuthi bese ubasomlilo egcekeni bese uthatha imvutho yalomuthi engunikezayo ngoba ngiyawugaya lo bese ukufika wona uvuvuzele ngawo ukhulumo ukuthi izitha zakadlakazela abazonda lo mzaba xabane bona nomunye avuvuzele nomunye avuvuzele noshiya umlilo uvutha kanjalo anibasi umlilo omkhulu umlilo angathi omncane ngoba seniyavuvuzela niphalaze khona ngenzela ukubuza ngento umbuzo ungasho mkhulu ya kuyenzeka ke kwabanye abantu umuntu ambethelelele kahle njengalesibethelo sakho ngesibona sihle ambethelele kahle emzini wakhe kube yiyona leminyaka emibili oyishoyo kade ebethelile uthi kulo wesithathu ziqala izinto ukugxeka izibethelo zakhe kale wena mhlambe wena usushonile mkhulu umsiza kanjani umuntu wakho ukuze ahleze nawo lo muntu wakho kodwa mkhulu ungakwazi mhlawumbe ukumfundisa kancane noma ungakwazi ukumfakela into eningi hayi ngamfakela into eningi kukuyena umuntu ukuthi lento ngiyayithanda ukuthi ngihlale nginayo ekhaya ngakunikeza ngithi 20 liter wawo umuthi okay uhlale nawe ekhaya noma ekhaya mina bakhona vele ngibafundisa nje wabona ukuthi lapha ekhaya uyisangoma hayi ke nomfana wami number 3 abafana umuhle uyisangoma umuhle lo ndawo sisebenzisa induku eyodwa phakathi kwekhaya noma ke phela naye umfana nezakhe induku ngoba induku lezi imithi uyayifunda uyifundiswa abantu kodwa khona imithi oyifundiswa idlozi lakho lokufundisa kanjani idlozi lokufundisa uphakathi ehlathini lithi ikhala hlanganisa la kunemithi engithi mangika ufuna ngiphatha imali engizofika ngiyikhunge ngawo imithi eyinsika yalomuthi lo umlilo unovutha phakathi umuntu okulandelako ovuthe ehamba endleleni unovutha futhi phakathi umuntu wakho hayi uyicophile njengoba usebenzisa umlilo nje unovutha hayi uyicophile utholakala kanjani nje omkhulu ukuze phela abantu mabeyithandile induku yakho bakwazi ukuthola